Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, case ekhona la yomkhonto wesizwe party versus IEC. Ngoba umkhonto wesizwe party ukholela ukuthi ama-vote were not fair, they were rigged. Okusho ukuthi ama-results esiwabonile awa-reflect iqiniso lento eyenzekile. So umkhonto wesizwe party uso confident ngaleyo case leyo ukuthi ngempela lento abayisho bakholelwa kuyo. Kodwa umngane wami namuhla ungisendele ivideo eyenza ukuthi ngicabange, ingakho-ke ngenza le video namuhla. Ngoba le ndaba bengingayinakile, kodwa uma sengilalela abantu abahlukene bekhuluma kuyenza ukuthi lokho ngijukjula kancane ngomqondo. Ngiyibuka nje, ingakho ngithi no, namhlanje sike sibukisane le ndaba. Kungenzeka na ukuthola ukuthi ama-vote they were rigged ngempela, i-MK party right. Ngiyabuza nje ukuthi kungenzeka na. Ingakho-ke ngithi angenze le video la sizoxoxa khona mina nawe. Ungitshela ukuthi ngokwakho ukubona emveni kwalobufakazi engizokunika bona, bese ungitshela ukuthi wena ngokwakho ukubona ubona kanjani. Uma ukhumbula kahle kune video kaFikile Mbalula lathi uMbax khona, but uthola ama-calls amaningi ehlukene kubantu bethi nizoba below 40%, how about kwenziwe coalition. So uyazibuza ukuthi lawo bantu labo bebekuthathaphi bese bazelaphi. Manje ngizofaka le video kuqala nje, ngoba ngifisa ukuthi inkulumo yami ingabe ndekhulu kodwa kube inkulumo ibe nevideo, ibe inkulumo ibe nevideo, ukuze sizokwazi ukuthi si-unpack le ndaba, sifike la sothi khona arigiwe noma waregwanga icourt ezodecide lokho. Kodwa nathi phela sinalo ilungelo lokuthi sibe nawo umbono wethu. Ngiyacela subscribe ku-channel, like ivideo, ucomment, ushare nabanye, ujoina ne-membership yale channel. Qala nje ku-R20 ngenyanga kuya phezulu. Bonke bathetha nge-coalition. If ANC drop below 50 ndikhona, I'm prepared to work with you. Bathi thina will be out of power, it's fine. Gulo bayazifuna petrol kwethu, likayithathe Mbax. Yeah, basibulisa singababona ebusuku. Bathi lento siya kuyo i-coalition, akho coalition izakwenza ngapha, sithi chithani lo manzi, akho nkukhu izawuxhelwa. Njengoba umuzwa kuMbax ingesikhathi beza kuye bethi hey nizoba below 50%, ngaleso sizathu ufuna senze coalition, babe sazihlela labantu kufuneka yenziwe. Kodwa uMbax uyaphika ukuthi no, kusho bani, ngoba bona njenge-ANC ngeke babe below 50%. Lokho ayikusho ke before kuzovotwa. Siyazi ukuthi ama-results ahamba kanjani, ngoba ngempela i-ANC yaba below 50%. Lokho kwenza ukuthi namhlanje kube ne-coalition ebizwa kuthiwa i-GNU. Isona sizathu esikhulu lesi, kodwa uMbax babemxwayisile. Umbuzo omkhulu wami uthi labo ababekhuluma noMbax base bona baze ngani ukuthi kuzokwenzeka le nkinga yenzekile? Base baze kanjani ukuthi kuzokwenzeka le nkinga lesiyenzekile? Ngifisa ke siqhubeke, sizocaphuna enye video manje. Well, when all the clutter and the dust in South African politics settles, South Africans will see that the real choice about the future of South Africa is between the EFF on the one side and the DA on the other side. Those are two parties that know exactly what they stand for. Into esho uGoguzile la ibaluleke ngendlela eyisimanga, uthi ama-political parties manje asele mabili ngoba i-ANC akayibali. Uthi futhi njengoba uqhubeka nje i-decline le ANC eyenzekayo, abantu bazosala nama-political parties amabili, i-EFF ne-DA, ngoba bayazazi bameleni. Siyazi ukuthi i-EFF represent abantu, i-DA representa i-minority abelungu abathi i-white monopoly capital. Ba-representa lokho ngoba i-DA ayinendaba nokuthi kuthuthuke umuntu omnyama, ayinendaba ukuthi kwenziwe equality, ayizifuni zonke lezo zinto. Ubona ngesinqumo sabo sokuthi baphikise i-expropriation bill, kube sengathi kufuna ukuthatha umhlaba. Ubona lapho. Kodwa ngasikhathi ekhuluma kanje uGoguzile, i-MK party yayingakabibikho on the picture. So into ayimthuse kakhulu ukubona i-EFF ikhula ngendlela ebikhula ngayo.
futhi iqiniso lonke emangathiwa siyalikhuluma i-EFF yehle ngoba kukhona i-MK e-KZN eMpumalanga naseGauteng ne-ANC ngokunjalo kodwa kube i-MK party ayizange ibe khona ngabe sikhuluma olunye udaba ngabe i-EFF mhlawumbe iye number 3 kuma political parties amakhulu la eSouth Africa. So ukusho lokhu ku before ingozi ayikakaveli akakabonakala kune MK party. Ngicela ucaphuna usisi wethu Thandiswa Amazwayo bese ngifaka le video le ngenza ukuthi ngicabange ngempela ngalesimo. Kule information engiyilethayo anginasinqumo. Akukho engizothi kwenzeka noma kwenzekanga kodwa ngifisa ukuza ukuphawula kwakho nokubona kwakho mhlambe imobona izinto ngendlela wrong wena ubona ngenye indlela ngiyakufisa ukuza ukuphawula kathi sicaphune usisi wethu Thandiswa Amazwayo sizwe yena uthini. The government of national unity also belonged to Stellenbosch. Gahle nje because bayibonile iMK is angithi they weren't waiting for iMK was a surprise. Yeah. And if you remember initially they played it down and they dumbed it down and the media wasn't really giving it platforms. But then when the energy started to pick up, that's Sure. when they saw ukuthi yo. Yeah. Okay, senza Even mas khuluma iqiniso guys. EDA kanjani that is the second biggest. Kanjani. Like when you look at the numbers in South Africa, I know they keep saying no, the colors vote. I'm like no, nakhona. If you look at the realistic numbers of this country and how white people are less than 10%, but you're telling me that a party of people who are less percent is the second biggest party? Guys, let's be a bit smart, guys. But the DA is saying that we have generated a black vote. So The it's you DA black is people. saying- It's you black people who are voting for us. The DA is saying. See, but we live with other blacks who are no longer black. You know this. But they're not that many, guys. The black middle class is not that large, guys. If we go sit and do the numbers, Yeah. it's not that big, guys. Maya nje in North or Repri Street, uye Essentin, uye to the Hyde Park. There isn't a mass of blacks in Hyde Park. Yeah. It's just this buffer class that has been created and that is platformed to create the impression that blacks are on this level. But blacks are not on that level. We know that. Amongst us, just in a group of us here, which of us are living in those estates and driving those big... Yeah. Come on now. Yeah. So we have to be careful because umlungu uyaqoka guys. Uyaqoka umlungu guys, like, and uyakwazi uqoka anedala esiqokisela. So what's going to change now? So again, I'm like, let's look at these DA So what are you numbers. saying about their numbers? I'm saying that amanga. But it's saying votes. that I'm saying amanga. Who controls that? Votes among. Guys, IEC lied. I'm asking. what do you think that case is about? Which case? The MK one, where Okay. they're talking about the rigging of the votes. Okay. Behleli sonke yakhumbula sibone MK it then it's a crash system. How convenient for the system to crash. Have you never sat and thought, when was the last time the system crashed? MK came in and the numbers went up and it was messing with the system and it was like, cut. The director said cut. Not director. The director said cut, guys. Nansi into engicabangise kakhulu noma ikhona le video ezayo emveni kwale kodwa le ngenze nami ngacabanga ngempela asike sibuke ke abamhlophe kuthiwa abavotela iDA phela abamhlophe labo beyileyo percentage le kuthiwa bayiyo funa abahlukane phakathi abanye bavotela iFF+ ukuze naye bakhona Freedom Front Plus belena abanye bavotela iDA amakhaladi okuthiwa nawo avotela iDA kanjani ngoba amakhaladi akhala nsuku zonke Western Cape uthi awanakiwe ukhona nje owamele kade ekhuluma njengoba bekuyisona debate ethi uxakekile uStenezen mayethi uzokhipha amaphoyisa ukuyobhekwa izimvu ukutshontshwa indaba yokutshontshwa kwezimvu zebhunu elithize ethi enganabantu badubulana mihla namalanga le eCape Town kuyaziwa ukuthi kunalento ama gangs amongst amakhaladi but kunalokho
abayikhathalele leyo nto leyo, bakhathalele izimvu zabelungu. So mawucabanga lawo makhaladi angayivotela i-DA ngempela-ke mase kuthiwa uyacabanga ngempela ushuthi labo bantu labo yibo abavotela i-DA ngoba phela kuthiwa bami ngabamhlophe, bami ngamakhaladi nabanye abantu abamnyama. Hayi lena iyenza ukuthi ucabange kahle ukuthi ayazi ayikholakali lento nje kuthiwa iyenzeka ayikhola. Futhi kakhulukazi njengoba sekakhulume ngayo nje sisi wethu ila ngenze khona ngabuka ukuthi lana kukhona okwenzakalayo. Angisho ukuthi kuthini kodwa indlela engibone ngayo ukuthi ayibo ngabe MK Party ayikho right noma i-right, kunenkinga ekhona. Kunenkinga ekhona uma le ndlela mina engibona ngayo, kodwa konke lokhu kususwe le video engizoyifaka manje. Kodwa nje bengithi njengoba simuza uthandiswa amazwayi ethi bavelaphi labantu ekuthiwa bavotela i-DA, awukuna uzibuze nje, uzibuze ukuthi bavelaphi, ukuthi abantu bangavotela i-DA ibe second biggest party, biggest political party kanjani ngoba lento angi-understand. Asike sithatha ama-student for instead, ayikho political party emmela ama-student ukudlula i-EFF, ayikho. Noma imapha ama-political party makukhulunywa indaba zama-student, i-political party ehamba phambili i-EFF. Nawu kwama-student ayavota, ushuthi wangayiyeki ubani owazi nje kuthiwa naba i-SRC le ye-DA oyaziyo owakwayibona ikhuluma noma kuse-TV, ubani owakwayibona. Manje labantu laba abavelayo abayivotelayo bavelaphi noma bavela amakuvotwa kuphela? No, lento le lama video angivusela imibuzo enjalo. Ingakho ngithi no angiyiveze siyixoxe ngoba nami engishiye ngididekile. Ngizothetela manje ivideo le yenza ukuthi ngize ngenze le video. Ivideo yenza ukuthi ngithathe isikhathi ngithi angenze le video. Asike siyixoxe ndawo indaba ye-KCMK Party bengenandaba nayo. Bengakusinto ebengiyinakile futhi angiyilandelela, angazi nokuthi kwenzakalani. Kodwa manje sengizoqala ngiyibhekisise ukuthi nje ngoba into engikhathazayo ukuthi i-justice yethu la eSouth Africa inombala. Futhi iyabheka lokuthi unayo na imali kodwa inawo umbala. Manje IEC yona ebuyikhokhele wona lama political parties eParliament amathuba ukuthi kungaba khona i-justice uma ngabe ayenzekanga ngesikhathi kuvotwa amancane. Ngicela uzwe la. The DA in its proximity to Brainhurst as well as the SRF. The SRF, for instance, is founded by a gentleman by the name of Johan van der Berg, who happens to be a chief researcher for the DA as well. Equally, he is the founder of Victory Research. And then you have Mr. Ryan Coetzee and Gareth van Onselen, who have some tentacles within the DA. Is it unfair then to say that you have an influence in how these pollings are run? Well, first of all, let me just say Mr. van der Berg is not the founder of the SRF. The SRF is headed by Frans Cronje and Saul Goldstein. Founder of Victory Research, sorry. No, he's a member, he's a partner of Victory Research. He's not the owner of Victory Research. It says right here he is the founder and managing partner of Victory Research. That's not my understanding. It's right on their site, sir. Okay, well, he works for the DA and does our polling. He obviously contracts out because the specialist skills that are required there. Kubuza umbuzo baleke kakhulu la. Umuntu okuyena responsible for ama-polls ilezi number evelayo ukuthi i-ANC seyinama percentage, isene percentage engaka, MK ne percentage engaka, EFF ne percentage engaka. Uma lo muntu member ye-DA, uma lo muntu loyo member ye-DA, angakwazi umanipulate i-system na. Isibuyela kule nto athi sure seswethu Nsike Mazwayo ukuthi ukucrasha kwe-system kusho ukuthini, funa sikubhekisise ngoba ukucrasha kwe-system icontrolwa yibo and mayibuya namanamba sizokwazi kanjani ngoba icontrol abantu be-DA bangakwenza ukuthi i-DA ibonakale ngathi iphathe enkulu ngoba yibo abayiphethe futhi vele bangama-members we-DA. Athi sizwe uthini advocate uSikakhane video okugcina bese siyivala le video. Capital already knows who's going to be president after Cyril. They plan ahead who's going to keep their interests further for the next 50 years.
And unfortunately, you and me and a lot of people, we are trapped in electoral politics. We are told to wait for another 5 years. And that is why my belief is that, it's not wrong to collapse a system that oppresses people for the next 100 years. It's not a crime. Ubaba la uMboma kaMqhele uadvocate uSikhakhane khuluma into ebaluleke kakhulu ukuthi ama-capitalist ayazi ukuthi ubani ozongena bo-president wale country emveni ka-president uCyril Ramaphosa. Bazi ngoba funa benze sure ukuthi ama-interest wabo avikelekile ngesikhathi sonke. Ukube nginesikhathi bengizofaka i-video mhlambe ngizoyifaka ngazi ngisazodecide. Kodwa la uzobona khona ukuthi labantu bazibheke bona. Obazokhumbula kumaviki adlule sake senza ivideo la sasiveza khona uRob Hessoff ekhuluma ngokuthi kuma-elections azayo we-ANC azokhetha the predecessor umuntu take over from President Cyril Ramaphosa. Wathi uCyril Ramaphosa ufuna ukufaka umuntu wesifazane. Ukwaze lapho lokho uRob Hessoff ngoba akayona member ye-ANC. Akahlali nama-meeting we-ANC. La uyiwona athatha iy'nqumo ezinjalo. Kodwa ukwazi ukusho leso statement ngoba uyingxenye yabantu be-capital abaphethe imali. Okuyibona abalawula ama-political parties ngemali. Yingakho ngithi le video ngenze ngacabanga. Ngiyacela ukuze uPaula kwakho ukuthi kuthini. Isikhathi asingivumeli. Angifisi le video beyinde kakhulu. Bengizofaka ivideo ngaDeclerk ekhuluma khona ukuthi uJacob Zuma akasazilandeli isivumelwano abazenza ngo-1994 ngoba kunezivumelwano ezithize ezenziwa. So uJacob Zuma waziphula ezovumelwano. Lokho kwambangela amazondo. Bamenza ukuthi wanukela wonke umuntu ngoba wayesephule isivumelwano. Base bebonda inco akakhishwe kuzokwazi ukufaka uRamaphosa. Kodwa washo uZuma yena. Ikunje angifuni ukwenza ama-video ngoZuma wakubase ngathi siyamdefend kodwa kukhona lasho khona ukuthi bonke labantu abathi Zuma must fall funa nazi ukuthi kunabantu abafaka imali kubo ngoba kune-agenda abanayo. Azange simlaleleke amazwi akhe okuphetha wathi you will regret. Washo njalo wathi nizozisola. Kuningi ngokwenzekile kuningi esingakhuluma ngakho kodwa kwamanje bengithi angilethe le video bese ngizukuphawula kwakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.